Kakhulukazi ebolweni bendabuko ngifuna ukusho lokho. Kusukela endlunkulu yakithi abayekwe abantu bayihole, ningawuyeki uZulu uyihole. Lento yokuthi abantwana bangabi ingxenye, indlunkulu ingabi ingxenye eyintweni eyithinta isizwe. Ningaphatheki kabi kusasa uma uZulu usunishalazela senithi niyakhuluma uniphendule ngoba anizinaki izinto eyithinta abantu. Lwesibili loyimanga ngathokoza ngale ndlela la ngiyithela kwabasendlunkulu ngiyithela kubatwana basendlunkulu ubuntu engabubona laphana nokuphila nobuhlakani ngoba bathi mase bechaza ngalo loluya suku bekhuluma nangezwe kusuka manje kuya phambili ngathinteka kakhulu. Angingachithi isikhathi athi ngikudlalele nje i-clip emfishane la ozothola khona ubuhlakani obujulile ikakhulukazi obuvela kuPrince Mandlakapheli Zulu mase kuba umntwana wakwaHlabisa mase kuba umntwana insizwa le encane ibhungu hayi wagcina engifihlelile igama lakhe ngiyabonga. Ndabezitha. Hawu! Bona wendlovu. Ingane yenkosi idla amaqanda ngiyamjabulela umlobokazi. Bephila ndawo. Ah, bengathi ngikhona. Hawu. Yabo ngibona le phezulu ngithi hawu nangowakwethu. Awu bangihlalisa phansi phezulu lapho into engeke. Umntwana umntwana. Indaba ezethu. Abantwana laba. Oh, umntwana wakahlabisa lo ndaba. Hawu, indaba ezethu. Hawu nawe undaba ezitha ke sengiyakunika ke manje. Hayi vele elakaZulu izwe akekho ozophika somageba sonke. Mayibona umuntu. Oh mageba. Hayi ngonomnyama. Yebo mfowethu. Hayi sichawulela isandla lesi sengibusekile. Siyabonga ukuthi sikothe nje nibe khona bomageba ngibona ngathi nalento ihambe kahle. Awunawo nje ambalwa ongawasho. Waphela intatheli sikaZulu ukuthi sihloniphe noma phela uhulumeni yena betshela ukuthi sizokona. Kodwa ke bake bashila bomthetho bathi uZulu uyahlonipha. Kodwa uma esediniwe sekushubile. Siyathokoza kakhulu kwabesilo. Mageba ngiyabonga. Mntwana akahlabisa wena uthini lemashi. Ubona ihambe kanjani mntwana? Ihambe kahle kakhulu. Eh abantu abaningi bebelindele ukuthi kuzoba khona udlame kube khona izilimala abantu okunye sikwenzanga lokho kahle kahle besithanda isikhalazo of which we hope mina nje ngibonga kakhulu ukuthi ayikho umuntu olimalile lokho bengakufuna ngifuna ukulimala abantu but ngiyafuna ukuthi abantu befike emakhaya. Uyazi ndaba ezitha ngivailable. Ngonomnyama ngiyabonga. Mageba. 21 kwase kuba kimi manje ngizothini mina? Mageba phela abantu mabebona ubuso bakho i-channel ihamba vele begijime be-like be-subscribe manje kodwa into engiyibonayo Mageba ngibona ukuthi kuhambe kahle bo konke and isizwe siphathe kahle ngoba phela intatheli nami ngendlela ade sithuswe ngayo uhulumeni bengithi hayi impela kodwa ngibona ngathi ilento le imashi ihambe kahle. Ubona kanjani wena wesilo? Ihambe kahle kakhulu. Ihambe kahle kakhulu imashi ngoba besimasha. Yebo. But umbuzo omkhulu engisala nawo emva kwalezi inkumbi zabantu mayiphindele emuva ziye emakhaya. Yini okuyishintshile lokho? Suthumelile umyalezo. But ushintsho luningi. Mhlambe kofanele sisale nombuzo. Ngiyayeseka ngiyavuma. Yebo. Futhi ngiyakhuthaza ukuthi babe khona abantu. Ngikhuthaza ama-sectors zonke emphakathi kusukela kwezenkolo ubuholi bendabuko. Kakhulukazi ebuholweni bendabuko ngifuna ukusho lokho. Kusukela endlunkulu yakithi abayekwe abantu bayihole, ningawuyeki uZulu uyihole. Lento yokuthi abantwana bangabi ingxenye, indlunkulu ingabi ingxenye eyintweni eyithinta isizwe. Ningaphatheki kabi kusasa uma uZulu usunishalazela senithi niyakhuluma uniphendule ngoba anizinaki izinto eyithinta abantu. Number 2 abantu bezenkolo abefundisi besinabo laba bebancane kakhulu. Asinayo inkinga ubabona befaka ukholo lobabo ngoba ayisizi lento yokuhlala emasontweni nithandazela abantu abafaka amathuba emisebenzi kodwa izwe elinikulo niliyekile abantu balidla ngamazinyo nasonga izandla nafuna ukuthandaza. Lena ayidingi umthandazo, idinga wonke amadoda nabesifazane abathanda izwe labo babe la. Ngakho-ke ngiyamema asiqhubeke kodwa lithini iqhinga elilandulayo lokulungisa lesi simo ngoba ikusasa lengane zethu nabazukulu bethu. Ngiyazi ukuthi uzoba nalo lapha nepejini la ngintshontsha khona ku-TikTok. Ngeke ngize ngifake. Hayi. Hayi. Mageba. Uzoyithola ngoba kufanele ngenze into kaJune. uJune is not June 56, June 76 and not June 1906. So cishe sokuhlanganisa konke. Hayi, ngizobheka lapha. Uyokuthatha khona. Mageba, ngiyabonga kakhulu. Wena wesele, ngiyathokoza. Eyi, ngiyabonga, yazi ukuthi ubuvelele, hayi, uzobona kuzovele kube impukane la kubili. Ngiyabonga. Hayi, ngizofika. Phela vele sonke singenzawo. Abantu baphume ngaphi? Ye ye.